Sanibonani bahlanda bohlelo lwami udokotela uMnguni lo umelaphi wendabuko. Ngicela ukuchazela abantu ukuthi uMnguni umelaphi wendabuko kodwa futhi ngithethelele izono ngisindisiwe ngomntwana kaNkuluNkulu angihambi ngedwa ngihamba noNkuluNkulu. Njengoba ngikhuluma nani namhlanje ngifuna ukunixwayisa ukuthi isiphiwo sokwelapha abantu nesiphiwo sokukhonza kuyahambisana. Abantu abalapha kuphela bazinyanga kodwa abantu abalapha baphinde bakhonze babizwa ngabathandazi. So mina ke uNkulunkulu wangibizela ekusizeni abantu ngokwamakhambi esintu kodwa ngamukela ivangeli ekuzalweni kwami. Ingakho ke namhlanje ngizotshela abantu ukuthi kuyingozi ukwelashwa umuntu ongakholwa. Kuyingozi ukwelashwa umuntu ongamazi uNkulunkulu ngoba uzoba nenkinga yokuthi kunezinto ezizodinga ukuthi ukhulekiswe kuzo kuphela hayi umuthi. Uzongaboni lo muntu avela kufaka umuthi, uzongaboni lo muntu akufaka ireza ngoba akazani noNkulunkulu. Kunezinto ezidinga umthandazo, uzongaboni lo muntu avela kufake emthini kanti lento wena ekubambile idinga umthandazo. So ngizokhuluma nesizwe sikaPhunga noMageba ukuthi ngalezi zandla ngiyakwazi ukuxazulula izinkinga ngale komuthi, ngiyakwazi ukuxazulula izinkinga ngomthandazo kuphela. Ngisebenzisa ichibi, ngisebenzise umlotha, ngisebenzise amakhandlela umuntu menenkinga. Kodwa siyesibheka ukuthi umoya ongcwele uthini, lo muntu unayiphi inkinga yakhe iyawudinga yena umuthi noma cha. Omunye umuntu uba nedlozi okuthiwa umanono. Idlozi okuthiwa umanono alizwani nemithi enamafutha, alizwani nezilwane, alizwani namathambo. Lo muntu lo ngeke ukwazi ukumenza into ngomuthi ngoba leli livele ihlikize nje. Athi umuntu sengihambile izwe ngihambile umhlaba angisizakali kanti uhamba inyanga ezingakholwa ezingakwazi ukusebenzisa isithunywa. Inyanga mayishaya amathambo iwashaya amathambo iqede lapho bese ithandaza ibizidlo zilakubo nabantu bakubo nezithunywa zakubo. Leyo nto ichaza ukuthi awukwazi ukuhlulwa isifo uma uphethe lezi zinto zombili. Amathambo azokutshela ukuthi lo muntu akayokhulekiswa noma lo muntu akayolashwa. So ke ngizothi kubantu uma uze kuba uMnguni yazi ukuthi uze esayonini, uze enyangeni ezokukhulekela ikwenzele konke lokho. Number 2, ngiyakwazi umuntu ukumluleka ngokwengqondo hayi ngokumelapha kodwa ngiyakwazi ukuthi ngokwengqondo ngimluleke umuntu ngimchaza akenzeni. So ke siyakholelwa emandleni kaNkuluNkulu, siyakholelwa futhi nasethongeni ukuthi likhona ithonga. Ngizokuveza nje lokho ngelinye ilanga ke ngizobuya ke sengizokhuluma nje ngezwi likaNkuluNkulu ngoba uNkulunkulu ungibulele enye imfihlakalo. Lithe iBhayibheli ekugcineni nasekupheleni komhlaba kuyovela abaprofeti bamanga abayothi intaba dilika, abayosusa intaba beyikhombe beyise ngapha umhlaba masubhubha. Siyabona ke la kule ndima esikuyo ukuthi sibaningi inyanga, sibaningi abathandazi kodwa kukhona abangabiziwe la abeze lapha nje ngokuzodayisa. Abanye abazi nokuzodayisa, abanye bazowaka nje hayi ukudayisa ngoba umuntu methi uyadayisa ukunika into
umnikeza imali akunikeza into uhambe uyisebenzisa lonto ngabe isinkwa uzokuthengisela isinkwa bese uhambe uyodla uphile ungcono umuntu odayisayo nomuntu ozowaka ngomuntu ozowaka uzothi nansi iglass kanti akusiyona iglass enye into so lana kulemboni esikuyo abantu bathola ithuba lokuveza ukuthi banezimali bebekamba mango bathatha le mali etholakala kuma internet bezoyiposta kube sengathi umuntu imali yakhe kanti wenzela indlela yokudonsa abantu hlalani nami balaleli hlalani nami bathandi bohlelo lami kuningi nginiphathele khona ningakhohlwa ukusubscribe ngizokunika into yakho subscribe nje njalo ngo12 ngolesihlanu kukhona into ozoyithola nje esuka kumina uma nje subscribeile inkosi nenzele umusa ningakhohlwa Cause FM ntambama ngo10:10 ngomsombuluko ngisuke ngikhona Thenjiwe TV comedian ngo9 to 11 ngoMonday ngisuke ngikhona inkosi nibusise inandisele ngigcine uma ubuka le video yami kufuneka ubusiseke noma ngabe kuthiwa ukuphi ubusiseke la ukhona khona ubusiseke amen.